Usihlalo webhodi le-Health and Welfare SETA uNomsa Mnisi uthi lelizwe alinaso isibalo esenele sodokotela bezilwane, ikakhulukazi ezindaweni ezisemakhaya. Uthi uma lelizwe lingayinqandi lenkinga, lokho kuzoholela ekutheni kusabalale izifo ezifana namatele. We are targeting the rural areas. It will not help us to target Gauteng, Sandton, have lots of vets, and then they stay in Gauteng. We need them out there in the rural provinces where livestock is big. Umnyango wemfundo ephakeme uthi siyakhathaza isibalo esiphansi sabafundi abagogodayo emkhakheni wokuba odokotela bezilwane. This becomes even more concerning when you consider the fact that South Africa spends more money on higher education than any other country in the continent. Abanye abafundi bathi ukungabi bikho kolwazi ngalomkhakha ikhona okwenza ukuthi babe imvela kancane abafundi ababa nentshisekelo kuwo. This profession within the context of South Africa is not being sold in the way that it actually should be. Umnyango unethemba lokuthi lo mkhankaso uzoba yilona khambi elizoguqula ingqondo yabantu ngomkhakha wokwelashwa kwezilwane.